bese kuba nomuntu othi yena sengino 6 million sengicebile sengirich. Iqiniso lithi in life asilingani, asiwafuni futhi amandla alinganayo. Kunomunye ofanele abe yigirl, omunye abe yiboy yomunye umuntu. Wena ungabona ngathi u6 million maso unawo usu rich. Mina mangino 6 million, that is nothing to me. Sanibona nonke babukele emakhaya. Welcome to my YouTube channel. Igama lami uNomthandazo. Uma Ngcobo, uMapholo, uMashiya Mahlangathazo Shumayeli, ufuze Fulele. Babukele namhlanje sine video kaMkhulu Khehlelezi. uMkhulu Khehlelezi uyasichazela ukuthi igubhu zihlukene kanjani and igubhu zakhiwa kanjani. Uphinde asitshele uMkhulu Khehlelezi ukuthi isigubhu esiyingozi isiphi and isigubhu esingasiyingozi isiphi. Isigubhu esifuna igazi esemalini nesingalifuni igazi esemalini. Uphinde asitshele nokuthi ningazami emakhaya ukuthi nisakhe isigubhu ngoba isigubhu siyingozi. So babukeli, ngiyanicela ukuthi ningalinge nizame and ngicela ukuthi kulama video wami nifunde ubungozi balento thina esingakongeni kule zinto lezi zokuthwala. Lama video wami abonisa lokho ukuthi ungalinge uzame, bekezela. Mekusanzima empilweni bekezela, kuyoze kulunge. Isikhathi saNkulunkulu sona ngiyasazi sihamba kancane but siyafika and nawe uyakuphakamisa kwabakubukela phansi. Ayaphenduka nakuwa amatafula one day. Uyitshela ukuthi one day ngizoba la engifuna ukuba khona, ngale kokuthwala, ngale kokwenza imithi, ngale kokuhlanganisa nje izinto ezisheshayo. Ngiyacela ke babukeli ningakhohlwa ukusubscribe, ukulike, nicommente, nishare ama video wami. Ngiyabonga. Asambe sikubabukhehlelezi. Yini isigubhu? Isigubhu kahle kahle umuthi osewuhlanganise amathambo, impande, amafutha. Lento masihlanganisa yonke sibiza ngokuthi isigubhu ngoba siyayithatha le tin leli, we can say isigubhu. Masihlanganisa amathambo neimpande bese namafutha sifake phakathi bese sifaka amafutha athizeni. Lawo mafutha noma lawo mathambo kumele uthi mawuwabeka somewhere kube nemkhuba ayenzayo, asenamandla amaningi. Imkhuba ayenzayo uzoyibuza ukuthi umnye imkhuba enjani. Isigubhu masikhanda isigubhu siyasikhanda sisithathe sisihambise ethuneni lomuntu osewashona noma kuthiwa ubani osewashona, hayi ukuthi sisuke siyothakatha. Believe me, namanje ngisasho umuntu ongasekho emhlabeni unamandla, still uyakwazi ukuvukalwe, but kunamakhambi esintu asetshenziswayo. Kanjani na uma singathatha njengamanje ithambo lendlovu, ngizobala cishe imithi ewu6 ngamasibomu nje, ngayibali yonke ngoba uma sikwenza lokho khona umuntu ophethe notebook ozobhala bhala hamba ufuna ukuthi uyokhanda isigubhu bese simshaye, kanti kunama rituals enziwayo. Ukhona omunye ozobuza ukuthi how sibuye sishaye isigubhu, we'll get into that. Ngalithatha ithambo lendlovu, thatha amafutha opiano, uthatha amafutha omkhovu, uthathe isandawana, uthathe inhlabathi la ukuhamba khona abantu abanye, bese uthatha inyama yengulube bese uyethuneni. Zonke lezi zinto angiqedanga. Bese lento bese uthatha umhlakuva amafutha ufake phakathi uyethuneni, uyozama ukucommunicate nomuntu osowashona. Ufuna lo amoya uvuke ungene kulesi sigubhu so that when you command lesigubhu, ngoba kumele ugaye ngisho imali, ugaye nama cellphone amadala, ugaye yonke into, uhambe uyothenga airtime eningi, uyithathe uyicrash nayo igaye. Leso sigubhu sisibiza ngokuthi isigubhu sokudonsa. Mangithi isigubhu sokudonsa, maybe wena uyibusinessman uthi Khehlelezi ngifuna ungenzele isigubhu esidonsa ngempela, bese ngizokunika lesi sigubhu ngoba ine airtime, sine cellphone. I-cellphone you always receive ama calls, so sifuna lesi speaker sakhona. I-airtime siyagaya ngoba wonke umuntu mayizofona ufuna ifoni yakhe ibe ne-airtime, sigaya yonke into sifaka ndawonye phakathi, right? Bese sithatha inhlabathi ka freeway noma indlela la kuhlala kuhamba khona abantu, lesi isigubhu kumele sibe busy. Siyayithatha zonke lezi zinto siyifake phakathi, hayi ukuthi ukhona omunye umuntu namhlanje ngifuna ukumkhipha le mindset yokuthi ngiyasaba ukuthatha isigubhu ngoba sinenyoka. There is nothing, no snake, nothing. Inyoka yikho esigubhini ayikaze yaba khona futhi. Then lesigubhu bese uyasikhulumisa. Ukhona umuntu ozothi pho yini umehluko phakathi kwesigubhu sika 85,000 nesika 6 million?
isigubhu sika 85,000 yilesi nje umuntu othi mina nginespaza shop ngiyiranela ispaza shop ngiyiranela ishipini encane so ngingasithola yini ngithi yes lesi ke asinamthetho eminingi you just uyasithatha amafutha akona ufake ebhavini ugeze sifake empepheni ushise ukhuluma uthi business lakho aliye phambili right bese siba nalesi esika 250,000 it's a fashionable sigubhu ese fashion ke leso uzothi usibu mina mfowethu angifuni ukuba nalento endlini ngiyasaba ukuba nesigubhu endlini but ngifuna something ezongibooster bese ngithi hamba ngithengele iwash or ngiphathele iwash lakho lithandayo bese uza ne Rolex yakho bese ngithi are you sure ukuthi ufuna senze yes bese ngikhipha iRolex le ngikhiphe wonke lamathumbu phakathi neengine yonke phakathi bese ngifaka lo muthi sengugayile yonke ngifake lo muthi bese ngivale mawuhlele meetingini lesigubhu uyasikhulumisa kanje uyo discuss whatever that you are discussing akekho umuntu obona ukuthi uphethe isigubhu ungaligqokela iwash lakho elihle uyiphathe right bese omnye ethi mina ngifuna esika 400,000 esika 400,000 isigubhu esikwazi ukudonsa masiqeda kudonsa whoever oza kuwena ethuzolwa siyakwazi ukumblocker asimbulali siyamblocker simlethele bad lucks amabhadi yonke into esika 400,000 bese siba nalesi sigubhu sika 1.4 million leso siyakwazi ukudonsa masiqeda kudonsa umuntu oza kuwena oza ngempi siyamshaya simbulali right bese sikhuluma ngesigubhu ke lezi mase siqala ezo 3 million 3.5 million lezo igubhu ziyingozi because before ngikunike ngiqale ngihlale nawe phansi ngithi lalela ke lesi sigubhu lesi sizofuna igazi esilifunayo asifuni igazi lomuntu asifuni igazi lefamily but sifuna it's either imbuzi noma isikabhu noma inkomo but igazi lomuntu esilitholile igazi lesitha sakho kunesihlahla esisifaka lapha abathi umdlebe kunesihlahla abathi umdlebe that is why ibongo zami ezithi sihlahla somdlebe nondela mzimba right kunesihlahla somdlebe isihlahla somdlebe mawuhamba uyosikha la eSouth Africa angikhumbuli isihlahla somdlebe the first time ngasithola eGhana uphatha imbuzi mawusikha sikhala njengembuzi usikhe ebusuku usikhe emini uphatha imbuzi bese uphatha inkukhu emhlophe mawufika lapha uduze kwaso simele sikhale sithi sikhala njengembuzi masikhala bese udedela imbuzi nalenkukhu ihamba njengomagnet lento iye kuso lesihlahla mayifika inamatheli ishintshe beyamathambo uyilandele emuva lembuzi ufike uthi ga ukhele uphiso oyi1 lo phiso utholile ubuya nawo because siyakwazi ukuthatha igazi lakho silidle mawubuya wenza isiko lakhona same time uyigayi lento uyifaka kulesigubhu remember lento enziwe lesesihlahla sidla igazi can also happen kulesigubhu but sifuna njalo once after a year ufaka igazi wenza umsebenzi ekhaya wenza umsebenzi uhlabe ufaka igazi lakhona lapho phakathi right yilezi zo 3.5 million 4 million 6.5 million bese kuba nomuntu othi yena sengino 6 million sengicebile sengirich iqiniso lithi in life asilingani asiwafuni futhi amandla alinganayo kunomunye ofanele abe yigirl omunye abe yiboy omunye umuntu wena ungabona ngathi u6 million mase unawo usu rich mina mangino 6 million that is nothing to me nginesithembu mina nginabafazi abawu3 u6 million maybe ibudget yami ka2 months futhi makuthiwa ngibudgetela nabasebenzi bami bonke u6 million is not enough for me in ngenyanga so that is why ngithi umuntu angashesha khuluma athi mase ngino 6.5 million sengirich sengiright there are people abakwazi ukusurvive ngo 6.5 million in 1 month so badinga more in life umuntu wakhona uthi mina mangaba no 500 million that will be much better at least ngakwazi ukusurvive for a year 500 million kunomnye uthi mangaba ne-million mina sengiright so ungagejimusho uthi wena mina ngizobe sengiright empilweni mase ngino 6 point that is you amandla akho wena but kunomuntu othi mina I wanna go high let's say kunomuntu owner ibusiness lakhe eDubai noma own ibusiness lakhe eThekwini ibusiness used to give him 10 million a month but manje leli business selimnika 7 million a month loyo muntu uyasidinga lesigubhu sika 6.5 million because definitely sure lesigubhu mangekunika sona kumele ibusiness lakho libuyele maybe likunike 20 million a month and then futhi mawufika ngikutshela ukuthi kunabantu abathatha lezo igubhu nga3 because they know ukuthi mangiyobhidela itender angisa expect mina ukuthi ngithola itender lika 45 million 45 million is nothing mina sengifuna ama tender 150 million going upwards lapho usudinga maybe 2 or 3 lezo igubhu so that is why ngithi umuntu angagijimela asho kanjalo kunabantu vele othi mayise no 6.5 million use right but ke ungakhulumeli khulumela iside lakho
uthi no mina ngicabanga ukuthi kulezi igubhu mina ngi-right ngesika 250,000 igubhu eziqala ukuba nobungozi ezidinga umuntu onesibindi ozolalela kahle yizo lezo zo 3.5 million going upwards, but lezi ezinye ziyaphansi no, you can have that one. Ayikho into enjanjani okufanele yenze ngoba khona igubhu futhi ezithi ungabisayiphuza icoke, ezinye zithi ungabisayidla inyama ebomvu, depending ukuthi esiphi osithathile futhi ufuna ngikwenzele njani. Iqiniso lithi bhuti Sibu, vele yonke into esisuke sikunika yona engene emzimbeni sikugcaba isethwalo leso, lokho singakubalekeli isethwalo lokho, but isethwalo sihle noma simbi. Siqala ukuba simbi masobulala ifamily yakho, siqala ukuba simbi masobulala your friends. Kufanele isethwalo sakho sihlale sisihle and you must be able to maintain it. Uthi umbuzo ke, what if Ketlele ezonginikila isigubhu sawuyashona ngisenzani isigubhu? Whatever nyanga eyakunika isigubhu noma inyanga yakwenzela into yashona noma naxabana anisazwani, thatha leso sigubhu uyosilahle emfuleni, uphatha imali emhlophe eningi, maybe 500 rand noma 1000 rand 2000 rand eningi, bese usibopha ngendwangu emhlophe uyosilahle emfuleni. Uthi wena namhlanje ngizokubuyisela kuyini, mawuqeda usilahle emfuleni leso sigubhu bese uyangena uyageza. So right, isigubhu ke leso.